Sibingelele babukeli Black Live TV igama uNonhlanhla nesimamelo wakaZondi kanti ke namhlanje sinayo ke ubhuti wethu isihambeli sethu sizozwa ukuthi ngabe sona siphi isigameko ahlangabezana naso empilweni yakhe njengoba nazi ukuthi yena isitufuza usuke khona kusona lesi sigciki kodwa ke mina ngimbambelile khona la esikipha khona ke izigameko zempilo sona bhuti njani Sawona siswami ngaphila nami right ngiright wena njani ngicela ukwazise ababukeli ukuthi udabukaphi. igama ulange lihle lo wakashezi uqhamuka endaweni yaseHammersdale Hammersdale kambe kuthiwe Hammersdale futhi ngizothi eMpumalanga nje Mpumalanga Hammersdale kweMpumalanga kephi Hammersdale kanjalo section 4 ya alright angiyazi ngakumbuza yes nami ngibonge kwabaka Black Life ukuthi bangiphe ithuba lokuthi nami ngikwazi ukuthi ngikhulume ngesigameko esangehlela yes kusho ukuthi ke wona seswami mina benginolo sisi bengimthanda yabo bengimthanda and ukumthanda wami bese ngibona ukuthi nje emhlabeni sengiphilelayo yes bengasakwazi ukucabanga enye into ngaphandle kwakhe yabo solo sisi lo wangasekhaya sikhule ndawonye kodwa bengaphambili ngokwami kweminyaka bengaphambili ngaminyaka wena uneminyaka mhlawumbe mina ngina 22 22 nijola nini uneminyaka ngaphi yena usisi yes yena bela ku 26 kanje bena 26 the time nijola wena bunabani bengina 22 okay 22 akusiyona into endala ngamanje okay yes so lo sisi lo bese ngimazi sengisho kubazali bami yabo ukusho ukuthi nasekhaya besebemazi akekho bengamazi ngana bangani bami ngihlezi ngixoxa ngayo yabo ayikho into ebibaleke ukudlula yena empilweni yami and ke besithembene besizwana konke into irathi akekho benemfihlo phakathi kwethu yabo bengazi ukuthi ke makuphela inyanga akuyena obuyenza izinto ke ngoba uyena osebenza iqala ngami uthi mangabe holile sayikhipha siphume sibe right sisi uyasebenza yes sisi wena asebenza usanda phuma esikoleni alright nami ke ngangwayindekile ke ukuthi ke ngibamba umuntu omdala kunami uyasebenza ngize nganikela yonke inhliziyo yami yabo sengihluleshe nanokucabanga ngisho nasengqondweni nje bekuduma yena usisi shuthi ke usisi ke siqhubeke ke siphile ke naye siphile kube right yonke into noma amjabulele okay ubona ingane yakhe ithanda umuntu right osebenzayo ajabule noma ekhaya kodwa into eyangehlela ke ngelinye ilanga angazi ngiyitshele ukuthi okenza into ebhlungu kanje kumina because lento ayenzayo yenza ukuthi ngicabange ngisho nanokuyibulala yabo into engazi ngayitshela yona empilweni yami ukuthi ngiyibulale umuntu wesifazane because baningi kakhulu kodwa yena ngathi khona lento ehlukile ngayo so njoba ngiyila namhlanje ngifuna nabafethu bafunde ukuthi umuntu mawumthanda unganikeli ngayo yonke inhliziyo yakho ngoba egcineni ugcina usuhlula nokucabanga ugcina usuthatha izinqumo wrong empilweni kanti ngento esikhashana nje sazodlula mina ekuhlukaneni wami ke nalo sisi lo sibange ekuthenini sasiphumile sobabili ni outing sikhiphile sambile iweekend yonke nje siphumile yes sihleli ke nosisi ke ku-right ngazi ukuthi mina ngedwa nakuyena futhi kukanjani yabo kanti usisi ke udlala ngami yabo ukusho ukuthi usisi yena wezwe ipolice amanxeba ngami yes unomuntu wakhe uqondile futhi uhethekile kuyena wabuya weza kumina yes nami ke nami vele ngaleso sikhathi ke lezi zinto zomjola kwento engayijwayele nami so ngajabula ke nganikela konke okwami ukuthi hayi nginentombi ngiright amajita angasekhaya ngivuma ngibambusisa omuhle osebenzayo yonke into right la ngake silapho ke sikhiphile kuye kunecall ifoni yakhe bilibele ikhala yabo sikhiphile nesihleli ngiyacela ngize ngibuza ukuthi indaba kwenzakalana nabo ifoni yakhe libele ikhala icishi libele ikhalile futhi akayiphenduli yokwesa yabo athi izinto zasemsebenzini yabo because nami ngiyazi umuntu osenza benginganaki ethi hayi into zasemsebenzini wakhe yabo futhi ke bengayifuni ke njwala lento okuphathelana namafoni wabe uyaxabanisa phela yabo sekusaqhubeka isikhathi futhi le foni ikhalile usuku lonke yabo ayisho ukuthi umuntu wakhe ke lo bethandana abe kuyena obefona futhi uze wabona ukuthi hayi ngeke
Shuthi khona into abhizi ngayo yabo. Yeah. Njobe ngayibambi kanje ifoni. Okusho ukuthi ke angazi ke nami ukuthi wayezi ngani ukuthi sasila seyikhona naye lo sisi. Nkosazana nje sahleli awulaphela ke lelo langa lolo langalolu suku lolo. Nisanda kufika salala savuka. Okay kuvukeni kwethu kwaqhubeka kusuku futhi kwaba right yonke into. Ayi kuthe nje ngezikhaza ntambama la sekumele khona first phindele emuva manje sesilungisela yonke into yabo ukuthi siphindele emuva. Okay. Senje siphuma nje ngaphakathi sengiyafika nje na imoto isimile ngaphandle yabo. Imoto emile ke nami ngiyibonela imoto enhle ngomuntu oyithandana nezimoto ke yabo kuyilama model athandwe mina o-BM la u325. Yes. Yabo. Lapho wena usanda kuphuma esikoleni. Yes yabo nami sadidekile. Yes. So manje mayifika ke lo sisiwami lo bhuti lo ngaphandle ayingemoto. Okay. Kuma kwemoto ngibona kuvula amawindi yabo aphuma ubhuti nasemotweni. Ngiyaxakeka ke hey lo muntu ophumayo kanjani noma edlulela yabo ngiyabo. Kodwa manje ngixa uphuma mangabe sekuzodlula thina eduzane kwale moto yabo. Yeah. Mayiphuma ke ngibone lo muntu lengihamba naye ngithi intombi yami legama engikwazi ukulisho yabo. Because mengikhuluma ngaye kuba buhlungu njengamanje nje. Akungakabi nanentombi nje because ngisanethemba lokuthi ngelinye ilanga. Kodwa futhi ke indlela esengilimaze ngakhona ngicabanga ubuyela ngakuyena yabo. Kodwa inhliziyo yami futhi ayifuni ukukhohlwa uyena yabo. Ifuna yena yedwa futhi. So manje nakho ke isigameko ke sesenzeka. Uphuma lapha emotweni ephuma ubhuti lo. Yeah uthe wona sisiwami ke mangabe ephuma lo bhuti lo. Uphumile ke ubhuti wami la ngaphandle. Okay sididekile ke mina yena uyazi phela usisi lo ukuthi hayi vele umuntu wakhe kanye. Semeqhamuka lo bhuti afike nje abuza ukuthi yena mfana kwenzakalani kwintombi yami yabo. Nami ke phela ngiyaxaka intombi yakhe kanjani umuntu because mina ngazi ukuthi ngedwa kuyena. Yes. Hayi usisi ke phela ngibuke yena ke yabo. Yabona ke insizwa lephuma emotweni ijimile ke mina ngijimile ke yabo. Anginakuthatha ngisho amashansi ukuthi mhlambe ngizama ukuyilwela lento. Shuthi nje kuyangiphoqa ukuthi ngibuyele ngezansi. Yabo. Okay asondela ubhuti ke ayi ngiqale ke nami ngithuke phela ngiyingane mina lo muntu owehlala nje umuntu okhulile lo and uyabona nje nokufa kuseduze masethiwa ngidazi inkani yabo. Uthe mesondela ke lo bhuti lo leyibuza yena mfana uyenzani intombi yami le yena mfana wenzani bro. Okay sengibuza usisi sikwenzakalani la nosisi akusachazeki yabo. Sebindeni selibe echiphiza inyembezi okay ithuke ke phela ngisazi ke manje nale moto ngiyazi abantu ajolukambaza abantu ababulalayo ngivele hayi. Okay ubhuti aphuma semephuma nje yabisha impama kumina. Hawu. Okay nami ngisho umuntu ojimile ngikhakhalaze ngithi ukushona le kancane phela. Hayi. Ngidideke futhi ngithi ngisalindele iphindishe impama. Hayibo. Okay. Caca ukuthi ngiyawuthi ngibuyele eceleni ke ngisuke ke eduze kwakho. Okay phela ngithi usisi ke lo ugeli lo uzothi makwenze lento abuye ezingakumina yabo. Lapho ke mina angenamali ukugibela sasifike nje sigijinyiswe kwawuyena ugeli. Into abesiyenzeka lo geli lo wave wasolo wangena emotweni. Bahamba nobhuti secaca ukuthi mina sengisele ke ngedwa kanje. Nezikhathi nje sezishonile ilanga kuyahlwa manje angazi ngizokwenzani sekushubile kumina. Yabo. Ngeke ngazama ukuthi okay ngithi ngiyafona ekhaya. Ngizama ukufona phela ngibike indaba esingivelele yabo. Kodwa ke ubaba wami ke kwevele kade engikhuza ngeindaba zami engizenzayo wengamselayo nazo yabo. Okuyena umuntu engangisiza ngaleso sikhathi kuzovela usebenzela la eMathekwini kanje yabo. Ngayengekho ke enye indlela ukuthi manje ngifonele ngoba kwekade naye ngikhuza phela ukuthi hayi into kanje ihamba wefuna ke kahle kahle kuyilo muntu ophila isiZulu kakhulu yabo ukuthi ngifana ngihambe ngiyothatha intombi emhlolweni warawara yonke leyo nto leyo. Okay. Sema kwenzeka lento nasisi wami kucaca ukuthi phela sekufanele ngenze iplan ukuthi ngihambe nami ngiyolala. Ngoba kuyahlwa phela mina ngiyabothi ngicela sengibanjwa amaphara kanje ngilahlekelwe kwazo lezi zinto zami engiyigqokile. Gcina sekufika sengisenalutho la. Ayingazama ukufona ngazama. Ngangakaze ngayitshela ke nami ukuthi ngelinye ilanga ngilalese kwephara ngale phansi kwama bridge. Ngenxa ukuthi akusakwazi ukuthi
ube ne-access kule ndawo benibhukhe kuyona? Akusakwazi njengoba iy'nsuku zethu nje sey'phelile nje Usuku lokugcina nani seniphelele. Kwangasekho indlela ukuthi manje kufanele ngibuyele ngaphakathi-ke ngikwazi ukuthi nemali anginayo usisi wayi-right. So ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga yabo ukuthi nabo abafowethu bajwayele ukuthi umuntu angalandeli umcebo yabo, because nami mhlampe ngehlelwe lento njengoba ngangilandela ubona ukuthi nami nomuntu o-right osebenzayo ngijabulela lokho, gcineni sekuhlukumezeka mina ngoba ngalelo langa ngavuka ngilalise kuyiphara, angisenamali ngisho ukugibela kusafana ngiyocela ekuseni ematekisini angasekhaya So walala emgaqweni njengephara? Yebo sisi wami. Wasuka wavuka ekuseni ngiyocela emathekisini akusiza? Ukuze ngingesenayo indlela ukuthi ngizoyenza wase kungiphoqa ukuthi ngiyocela ngasekhaya-ke baningi no-driver engibaziyo bama-taxi bakwazi ukungisiza, ngafika ngasekhaya ngakwazi ukuthi ngibe right. Yabo. Uma ufika ekhaya uthini ekhaya? Sekufanele phela ngichaze isitori engisingehlelile yabo, kodwa-ke ngoba nami angisamvikela lo sisi lokubazali ngingafuna abuye njengomuntu omubi. Angizange ngilikhulume lonke iqiniso. Ngave ngathi bengiyihlalele namajida kanje ulwandle saphuza kwaze kwasa njengoba ngifika manje kanje. So ngiyakuzwa libele uthi nje kubantu abakubukelayo abancane bangawulandela umcebo. So awukakahili ngoba nakho usamthanda? Sisama ngeke ngize ngiqamba amanga kulento nje enginayo nje kamanje ngakadluli. Umthanda noma esekushiyile wakhetha omunye umuntu? And-ke noma ngimbona-ke ngoba usakhona yabo. Oh usambona? Yes, ngisambona. Uhlala ngakephi? Uhlala ngasekhaya? Sihlala ngasekhaya. Uthini nje kumekubona? Akasho lutho, kubingelelana phela kudlule lokho endleleni yabo. Akaze axolise? Ya futhi ngiyabona ukuthi akayimisele. Yabo mina ngiye ngihlukunyezwe-ke ngisho ehamba nomunye umfana noma kuthiwa kusenaye lo mfowethu wayehamba naye ngalo leya suku. Kodwa nje ngisho ukumbona nje ehamba nomunye mfowethu kuyangidla ngaphakathi. Usahamba namanye abantu? Yes, uyayihambela kodwa phela kuyenze umuntu ahambe nomuntu azwana naye yabo. Kodwa mina ngendlela engifila ngayo ngakhona ngize ngicabashe into ngoba leya trauma. Yabo so nje namanje angifuni uqamba ngakadluli. Angazi. Imoto leya awuphindanga wayibona ngakini since angikaze ngaphinde ngayibona. Shuthi-ke kwavele uGuy wengawena shuthi umuntu otshela ufika ngasekhaya because imoto angiqala ngalo suku lolu. Yes, ngiqala ukuyibona nje kanje. Awucabangi mhlawumbe ukuthi usisi uyithatha ubona uyena uGuy le mali? Yabona-ke sisi wami-ke lapho angazi ngachaza kanjani because yabo usisi nje obeyisebenzela naye. Usebenza kahle? Usebenza kahle naye. So ngangayitsheli ukuthi mhlawumbe imali khona umuntu ompha yona yabo shuthi nje imali ayisebenzela yona. Wawutshothi imali yakhe? Yes, imali yakhe nje ubuyayiphilela shuthi akamtholi umuntu uzothandana naye ngafika kuqala empilweni yakhe. Nawe wathi uzolokhonja uyitshela ukuthi hhayi ngize empilweni yomuntu sizokwazi ukuthi sibambisane naye kanti ayilutho. Because mina ngase ngiyitshelile ukuthi lo muntu uyena umuntu engifisa ukuphila naye impilo yakhe yonke. Ngifuna nje ukuba naye. But at the age of 22 years, do you think ukuthi usangalenza uthando ube nomuntu onisho yakho ukuthi ungaphila naye impilo yakhe esikhathini samanje? Angithi sisi wami phela ngiye ngizwe bethi age is a number yabo. Yes, age is a number. I'm not saying sesiyayixoxela. I'm not saying thina. I'm asking ukuthi esikhathini samanje nangendlela impilo eshesha ngayo siyeke sezwe mandulo ogogo bethu ukuthi bebeshada beno-15 years beno-20 years nani. But manje it's very rare. I think mhlambe nawe bikufundisa leyo nto leyo ukuthi njengoba usho nawe ukuthi ungathandi kakhulu umuntu but wena kodwa awakahili namanje. Ucabanga ukuthi yona yiphi mhlambe indlela ongahila ngayo ukubuyelana naye noma mhlambe uqhubeka nempilo? Yabo sisi wami angithi nje njengoba sengikhulume kanje nginethemba lokuthi mhlambe yonke lento izodlula. Yabo. Njengoba sengikwazi ukufika la aba-Black Life ngakwazi ukuyikhuluma yonke lento because angikaze ngikhulume namuntu. Oh, it's your first time. Siyaqala ukukhuluma noGuy. Andibikule. Yes. Yabo. So do you have friends mhlawumbe ochila nabo nasemadladleni emakasini? Nabo abesilisa abesifazane nabo.
Ukwazi nje waxoxa nabo lolu daba. Hayi. Okay. So now, what are you doing in life mhlambe ngempilo yakho kulesigameko lesihlambe yini ocabanga ukuthi kumele uyenze mhlambe ufuna ukuthola umsebenzi mhlambe ufuna uqhubeka nesikole nje. Siswami. Shuthi nje ngisho ukuthi ngiyafisa ukuthola umsebenzi ozokwazi ukuthi ungisuse ngasekhaya yabo. Because nokumbona kungenza ukuthi kube ngathi iyavuka le nto yabo. Angakamkeli nje ukuthi kahle kahle asekho empilweni yami yabo. And ngasekhaya awuphendukanga ihlaya kwabangani bakho. Hayi, angizange ngiphenduke ihlaya ngabe ngiqamba. Alright, so umndeni wakho angithi unawo ubaba noma Yeah, bakhona. they are supporting you financially ngayo yonke indlela bakunakekela. So ngiyakuzwa ukuthi mhlambe namhlanje ngokuza ka Black Live TV ucabanga ukuthi uzoba right ngoba into ongakazi uxoxele umuntu ebekade kudla all along. So kodwa kuthiwa inhliziyo ayiphakela. And ngiyakubona ukuthi nawe uma uxoxa indaba uyaqala ngempela kodwa khona lengoma ethi inhliziyo ifuna lokho efunayo ayifuna lo emthanda nje ngosweet kodwa ngiyazi ngoba usu right usikhulumile ngayo. I'm so happy about it but nje dlula. Yeah, siswami. Start a new page. You're still young, you have a bright future. Usazobabona amantombazane njengoba ungibona nami inkosi yami ungayibonela usisomdala uyitshela ukuthi muhle naye nenkinga zakhe. So nje maningi amanye njengoba sikhuluma njengamanje basazalwa basazoba khona abantu besifazane uyozufe ubashiye benjani bekhona but inhliziyo egcineni njengoba ngisho I'm not judging you inhliziyo ayiphakela kodwa into engizokutshela wena yabo isimo odlule kusona manje asikuniki vele age ukuthi kumele udlule kuyiphi age yabo nje ubuyona usuyazi manje ukuthi uma uthanda umuntu wesifazane fanele ubuye ngayiphi indlela fanele ungamniki konke uthando lwakho fanele umthande kuze ugcine la understand. So ngiright ngihappy ngokuthi uyasho ukuthi njengoba usukhulumile and usukwazi ukuadvise abanye abantu yabo impilo isego iyasifundisa futhi iyasikhulisa. It doesn't matter ukuthi ukukhulisa una 15 ukukhulisa una 20 ikukhulisa umngakanani skoda ngalesigameko isenzakalile kuwena empilweni yakho ikufundisile and usuyazi nakusasa muba nezingane zamantombazane nezingane zabantu besilisa yini ozobatshela yona. Yes, qiniso lelo. So iba right nawe. Njengoba ngikhuluma nesiswami njengamanje nje ngizwe ngathi nginomthwalo osukile nje mahlombe wami yabo. Yeah. Inhliziyo ingafuni ukufuna njengamanje. Hayi. Ngizozama ukhohlwa nami uyena yabo. Khohlwa nje kancane. Awungisho ukuthi ngiyanihlukanisa ngisho ukuthi nje but just njengoba ngizwe story sakho I'm just advising you. You understand? Zuleke lapho ke mbukeli khona ekhaya khona ehleni lethu sisho kamnandi sithi skipper izigameko zempilo sengicishe ngayo kwenye show izigameko zempilo isona isigameko lesi ubhude kade sitshela sona namhlanje. Please do not forget to subscribe to your YouTube channel yethu. Please follow us on all our social media platforms. Follow me Miss Mamelo on my social media platform. Ngiyabona ama comment eni bafethu asihambe seye ku next episode. Ngiyakthanda. It's the Black Live TV.